uZikode wathi wena sasinaye kumbuso wamaciko uZikode wathi na uZikode akancengele mina senze ifight yesibhakela khona sokwenza imali bese siyayihlukanisa. Uyabona makuthiwa khona impi emhlabeni nansi impi yangampela esabekayo. uKing Bhakanzama ephendula uKhehlelezi ngeke ukholwe ephendula ke kwelokuthi ke kufanele ke bethintana ke ngamangqimqimi. Nantu udaba oluphelele awuyizwele ukuthi uphendule wathini uBhaka ebhekisa ngqo kuKhehlelezi. Yabo Sigujana kuba umdlalo Sigujana mngani wami. Awucabange nje mfethu uthi uyinyanga kodwa uhamba uthi ufuna ukudlala ibhakela. Ufuna ukudlala ibhakela phila amandla othi unawo omnyanga ekumele uwathumele ayobhubhisa izitha zakho. Phila amandla othi unikeza abantu ukuthi bayoshaya izitha zabo. Awungishayi ingane ngalawo mandla. Yini uthi ufuna ukwenza ifight? Ingoba wendoda awusasho nokuthi ongcono asingcoke ngenduku. Kucaca usinsizwa ufuna kube nonompempe othi pe thiweshaya nani nathi njengedidi qhu abuye unompempe athi mani manje nathi sesiyama baba uyabona ekuthiwa bengeyena uKing angilandeli ingqinamba ekuthiwa ngilandela ingqinamba bekade bengizokusakaza ngenduku ngilishayela ophi ikhanda lakho mase ngithatha igazi lakho mase ngiphinde ngisebenze ngalo ugcwale. Kodwa ngoba nakho ngiyaqonda ukuthi amandla enginawo athi angilwele abantu. Uyakhumbula uthi wena udubuleke wafuna ngithule lapho ngoba manje uthi asizwani awusabatshela abantu ukuthi wena owenza umsangano uthi asizwani kubantu. Uyakhumbula udelela abafowethu abaphila nebala limhlophe uthi ba umuthi uma kwangimele ngakukhuzi lapho uma ngikukhuza lapho uthini uthi ngithanda ukukhuluma kwangimele umphakathi wazi ukuthi umuntu obala umhlophe uyidlozi umuthi uwamandla wawusho njalo wena. Uyakhumbula uthi ukhipha imali emanzini kwangimele singakukhuzi lapho uma sikukhuza uthi wrong. Uyakhumbula wenza isikeshi semoto eyakade ibovu kwangimele ngakukhuzi lapho uma ngikukhuza uqona imali zabantu uthi ku wrong. Yebo madoda uyakhumbula ufihla imoto wasetha connection bakho abakade bamaphoyisa wazothi imoto ibilahlekile. Uyakhumbula kwafuna singakukhuzi lapho. Uyakhumbula icala olihamba eNtuzuma icala laseNtuzuma uyalazi wawenzeni uyasazi isihluko wasenza ngecala laseNtuzuma kumele singakukhuzi lapho. Kumele singakukhuzi lapho. Uyakhumbula ubandla inkunzi wehlebhanoyini kwangimele ngakutsheli lapho. Uyakhumbula usikema abantu ngegubhu uthi abantu abakhipha 6 million bengimele thina sivume ukuthi abantu abathatha imali zakho banikeze wena amasimba akho. Bengimele sivume uma sithi ngeke uthathe 6 million womuntu sizitha lapho. Uyakhumbula 100,000 babantu abaqedile namhlanje abantu abazi nokuthi bazoyilahla lapho lezinto abanye abantu bafuna imali zabo. Uyabakhumbula umama owayekhala kuNtsika Zulu ukuthi wathi akathola amafutha ehashi yini ubisi lehashi. Uma sikukhuza kulonto uthi wena kuzwani uma singazwani sibangani ngoba mina ngithi wena musa ukudlala ngabantu kunokuthi wena uthi hayi king lento le ngampela ngizoyiyeka ingoba nami ngisuke ngiphanda. Uyamazi uZikode inyanga liyasegoli uyamazi. Uyakhumbula ukuthi wathini kuZikode kuZikode wathi wena sasinaye kumbuso wamaciko uZikode wathi na uZikode akancengele mina senze ifight yesibhakela khona sokwenza imali bese siyayihlukanisa. Ekhumbula lonto uZikode ngenhlanhla umuntu naye angafuni ukubona abantu bechaphazeka kudedeki noma kanjani. Wathi ngeke King lento engithulele ndoda iyisikeshi nje mfethu ngathi hayi yabhayisa noma futhi sengifika endlini ngaphinde ngakhuluma noZikode sesikhuluma ocingweni manje esho ethi ngiyazi lento eyenziwa le ndoda manje King usefuna udlala isikeshi nawe ngathi hayi mfethu ufuna noma yini into ezomfakela imali Zikode inyanga noma ufuna ngiveze ubufakazi
noma ufuna ukuzikoda veza ufakazi. Uyamkhumbula umzimba oKhalimani? Uyamkhumbula nidlala ngaye nithi uyena ongitshela indaba enanikade niyozenza eNewcastle kwingqungquthela yaphelelaphi into yaseNewcastle nithi niyovula inhlangano kwamele nganikhuze eNewcastle kwamele nganikhuza yaphelelaphi leyonto yaphelelaphi into nithi niyobeka ingqongqo yenyanga eMoses Mabhida nginitshela ngithi nidlala umfana omncane uma nginikhuza nithi mina ngiyaxabana nawe ngoba mina ngangikhuza wena ukuze ngasuka abantu eCape Town nako Goli nako Mpumalanga all over the show beze la kanti nina niyadlalo wabasusa ngenkani abantu kwenzakalani sebefika lapha ya eThekwini senibayise eIce Rink kungasayiswa naseMoses Mabhida eIce Rink ekugcineni umfana wanixhaphazisa kwe-17 kahle lo mfana wanikhwela le mfana nina wala noma usufu kokukhotheni sewuthi uthatha imoto nakhona ungakwazi ukuzenzela uthumela abafowethu ngoba nakho ubekugadile ubahlomekisa uyawazi abaphathi kade buhamba nawo ndoda ongakhokhela imali zawo uyawazi wendoda musungizela ngobuso mina lungisa into yakho nabantu akukhulunywe into esizele akuvikelwa abantu bese beyaphumelela abantu